Lapha kuMadlanga Commission sekwenzeka into engajwayelekile-ke la iMadlanga Commission isimeme omunye umuntu oyamaniswa ne-social media. Cishe umuntu wokuqala lo okuyena oxhumene nezinto zaka-media omenywayo kulesa sigungu lesiyana. uMusa Khawula lo siyamkhumbula uMusa Khawula, sike sabika ngaye emasontweni ambalwa adlule la khona kuvelile ngofakazi uWitness F ukuthi wambopha ngenxa yokuthi wayehambisakaza amagama abantu abathize okubala kuona ofikile Mbalula noBhala kaKhongolose nosomabhizinisi othize obizwa ngoZi Xumalo, kanjalo nosomabhizinisi osejele njengamanje uVusumuzi kade elikhulu uMatlala. Kwathiwa akaboshwe aboshwe uyena futhi uMatlala ngoba uyena umaziyo nokuthi utholakalaphi ngezikhathi zobumnandi. Sengathi-ke ukhethi nayo beyihamba lezi ndawo lezi ezibizwa ngokuthiwa ama-after 9. Uyabonakala laphana ubehlala naye uMusa Khawula, bebedibana emaphasseji athize khona lapho. Kwathiwa akambopheke uceliwe kuthiwa awuvele la ndodana kunobufakazi ufuna usikhanyisele kubona kwezinye zezinto la. Useyiqalile-ke uyaqhosha uyasho ukuthi hayi uzokhipha konke ubala amagama amakhulu-ke futhi lawa ekhulume ngawo ofikile Mbalula kanjalo noZi Xumalo. Asazi ukuthi kuzokwenzekani lapha kuyona lelo khuzana. Abamaziyo-ke bathi hayi imithombo yakhe isikhathi esiningi ishaya khona nanamanje usaphosta uMusa Khawula. Uma ephostile abantu bashaya ovala bathize ngoba kunabantu nje abamchathazela information engageji. So ubufakazi bakhe bubalulekile lapha kuMadlanga Commission. Amadoda axupuzelwe izisu. Uyasho ukuthi hayi ngithola ucingo nje lithi ndodana uma uthola isikhathi siyafisa ukuthi sikubone la, naye nencwadi athunyelwe yona usemane wayifaka naye oyisiqiniseko sokuthi hayi akaqambona amanga. Soke siboneke siyazi ukuthi ufikile Mbalula akasemuhle kahle ezintweni eziningi futhi ezimbandakanya yona naye uMusa Khawula lo. Siyazi ukuthi usahlanganisa imali efanele amnxephezele ngayo ngoba uthi wambopha mahhala. Siyakhumbula ukuthi uMusa waboshwa isikhathi esingaphezulu ka6 months mahhala nje ngokuthi usakaze lolu daba. Siyambona-ke nofikile Mbalula akasemningi la empopeni, usemncane kusho ukuthi hayi izinto azimhambeli kahle, kodwa-ke asilinde nangu uMusa ezogibela ebhokisini.